izule obvious nami usuqhaqela Movies yayona umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba ngefaith futhi ayihambi ngesite kodwa mekumnyama iyayifaka nelight. Welcome to another exciting episode of the Creatives Unplugged podcast. Sesifikile bakwethu nje kusele insuku ezincane ukuthi sihlukanise unyaka sishaye lapha no cricket masihleli nama creatives. So kuzobe namhlanje kufike kakhulu kushuthi amatafula asazosuka abantu basazodansa siniphathele uDJ siniphathele an educator siniphathele usisi omuhle ozontshela nje ngejeni yakhe today. So ungakhohlwa ke ukungena lapha ku YouTube upress like upress subscribe ngoba sinithande sahamba nani unyaka wonke. That's why silana sesoyiqopha lezo namhlanje. So everyone please help me welcome uQueen wendawo. Welcome to the Creative Unplugged podcast. Thank you. Ezandleni. Hey, siyabonga. Thank you for having me. Yes. Siyabonga. Cishe ngathi awushaye ibheng. Nkosi yami. Mina ujayivisa abantu. Yabonga ngoba ngikwazi mina. I can't wait. Ngoba ngisho ukuthi umhla 27 namhlanje sesibala 3 days, 4 days. So iqobhoza. So iqobhoza. Yeah. Sisa kanjena ngicela ukutshela abantu ukuthi ubhizi ngani mhlawumbe khona ama bookings akhona before sithole more ngebackground yakho ukuthi yini ubhizi ngayo nje these days. Hey, it's a lot of bookings. I mean, A DJ nje ila usuke ubonus akhona nawe. Ngoba ama bookings abamaningi kakhulu. Yabo nje August not December, August because it's Women's Month. Yeah. Not December. It's a lot of bookings. Bruh. A lot. Ebusuku nasekuseni. Yeah, khona nje ama corporate bookings awasemini. Yeah. Uyabona uthola ibooking nje yasekuseni noma yasemini. So there's literally no day off, but I'm complaining ngoba umsebenzi sawucela uNkulunkulu yabo. Ha usushaya ama corporate mngani. Ayiyandi imali ngeke. Ayi usukuma corporate ke ngempela usuku enye level. Yeah. Corporate gigs are well paying gigs. Yeah. And i-brand yakho ithi iyanyuka. Yeah. That's why wafika lapha ngelinye ilanga ufika la ekhaya usiphathele inyembe za Tupac. Wakhipha imfihlo zethu. Bazazi inyembe za Tupac. Yeah, it's because izinto ayithola kalula lezo as uDJ. So mina njengoba yes, am right. So njengoba mina ngingaphuzi ngiphuza ngoDecember kuphela. Yes. Ama right nje bekuthapha agcwele endlini nje. Uyabo ungazi usazokwenzani. Bekiwe nje lapha. Display nje, display. Okay, i-address ngizozama ukuvakasha. Hayi ukuthi ngizela wona. But kubalekile ukuthi ngikuvale empintshi because manje just to check in December yabo ngibheke na schedule sakho ukuthi ukhona yini ekhaya yebo lo mengingekho vele uze khona kuma gig uzoshaya yona i-right. Oh yeah yabo ila ave isicefe leyo nto ngeke ngayenza phela hayi ukuthi ningicharge uthola ukuthi ngihamba nabanye abangani bami uthola ukuthi usabhizi umfowethu uya DJ yabo sesihleli ke ulinda kanjani ulinde kuze kuqede uDJ umuntu kuyikhane emkhiphela nani kuyikhane emkhululeka no phela kwasisikhathi uyithola egcineni angimazi uDJ onjani oyithola egcineni shuthi yini basebembonga yini no kuyenzeka umuntu mhlawumbe ombizile uthola ukuthi usabhizi ngezinye izinto angene kwi-desk nihleli. You can never be busy for a person you called. Yeah. When you host. Yes. So njengoba ngizele ekhaya bese wena uba busy kanjani ngathi ngize kuba uyabo so nokuhleleka kuma event organizers I think sekukhona kakhulu. Maybe for mina ama events esengwajwayele but ngithi ngifika uthola umuntu ozoku-escorta aye lo uzohlala khona kwesinye isikhathi ufika sekunetafula elibhalwe reserved elinawo ama rider akho because lo muntu usukumtshele before ukuthi i rider yami ukuthi ayisali inyama kumina ngiyayithanda inyama i rider yami inenyama nje so yabo sekubekiwe konke so mengihamba nabantu ngithi mengiyo DJ abantu bayihlalele kamnandi labo ngisuke ngihamba bakhishelwe wena ubhizi uya DJ uthi uyabuya sebeqedile like manje ngiqedele have beminya basuke bathi uthoma mahala baminya but luckily for me I think
as i-brand ikhula, Yeah. you don't see the need of ukuhamba nabantu abaningi. Yeah, there's no need. Kahle nje there's no need kubizwe uDJ yedwa Exactly. ngoba even umuntu okuinviteile uya intimidate ubone. Yeah. Manje ngenze njani? Bengibekele u1 nane6. Shothi manje ngenze njani No, uyabo? kusuke ngazi ukuthi ubabizele lokho ukuthi vele uyazi ukuthi une rider yabo. But there's literally no need. I mean, I've got a personal photographer. So kusuke kuyena naye futhi azi ukuthi uzophuza uzosebenza. Uzosebenza. Uyasebenza. Yabo. I hope he never saw. I'm a photographer. Photographer qala yasidinga. Yeah. Okay, take us through with your background. Ukhulelephi mfethu? Ukhulelephi ngoba ngiyazi ukuthi kubalekile ukuthi sibheke ukuthi yini esenzisa motivateka mhlawumbe sangena esikoleni. Ukhuleleke nendawo. So ngikhulele eMolweni. Emolweni. Emolweni ingase it's like 10-15 minutes away from a Hillcrest waterfall. So ngikhulele eMolweni nje ngiyokuzala eMolweni. Yeah. But ke bengingafundi khona. Okay. Ukufunda kwami nje ngifunde Pinetown. Kakhulu Pinetown Junior, Pinetown Senior, Pinetown Girls. Yeah. University ngaye eJude, UKZN eJude. Ngifundela ukuba uthisha lapho. So even though ngikhulele khona eMolweni, impilo yami ngathi yokufunda ibe based around Pinetown. Yeah. Yabo. So yeah. Imolweni inomhlaba omuhle kakhulu nabangane. Kunama organization ebesike siwavakashele nalapha ku Valley of Thousand Hills. Yes, kanyuswa ke lapho. Kodwa nani ninendawo eMolweni owehla ubone ukuthi imoto mayifika ezantsi futhi iMolweni idinga ukuthi ube nama break ube nama break imoto yakho kufanele kube imoto eserviceiwe yo ngayibona le yampahla le ngoba nje as much as ama robots angekho inkomo ikhona zishaya ama roadblock everywhere so fanele umuntu nje ohamba ecophelele eMolweni yabo so indawo kanjalo but also it's just amazing to look back ukuthi how umuntu njengami uyakwazi osuke eMolweni uyakwazi ukuthi impilo yakhe ayithatha ayibeke kwelinye izinga yabo so which goes to say ukuthi it doesn't matter where you come from as long as une vision right I vision yakhe iyona ezokukhipha la kule ndawo ophuma kuyona but also iyona into ezobeka indawo yangakini kwi map abanye abantu eMolweni bayazi ngo DJ Queen mhlawumbe kuma radio interviews mhlawumbe emaphepheni ngoba angikufihli usibeke emephini uyabo so ngoba angikufihli that's one of the reasons why ngingakufihli ukuthi abanye abantu phela mabehlala eMolweni bathi ngihlale Hillcrest noma bathi ngihlale Waterfall yabo ngoba but the most khuluma ngayo is the more abantu bazi ukuthi khona indawo ekuthiwa iseMolweni yabo so you are an educator. Ngizwile ukuthi wafundela khona lapha eUKZN and then ila aqale khona ukuthanda lo DJ lapha esikoleni. Actually ukDJ ngakufunda when I was doing grade 10. Grade 10? Yeah. So I think back then it was a huge thing because I remember ukuthi 2010 October I got my first gig. Kwakubheda ngishaya amahashe stage fright yonke leyo nto. But kwaya ngokuya grade 11 ngavuthwa yabo. In my matric year I remember ukuthi that's when ngikwi peak season yami abantu bemazi DJ Queen but I think into eyenza lokho kakhulu was the fact that I went to my radio interviews wearing school uniform. Because mostly for example Ukhozi I had residency there on Fridays Ukhozi FM. So every Friday mengiphuma esikoleni ngizoya kuKhozi. Sometimes kwiGagasi and most of the time na Ukhozi neGagasi kwishow ya TP noThando Lwethu dala. So they also used to call me and people were fascinated ngale ntombazane encane eDJ yayo because abantu abesifazana babe kwi map uHappy Girl uSindo I think no Lesolo esathanda kungena nje kancane yabo. So it was very fascinating for them. So ngaqala nje ngisase high school lento yami yoku DJ. So then mase kumele ke ngikhethe mina ngangifuna ukuba kwi entertainment industry. I've always nasesikoleni ngangithatha idrama. Ngangazi kahle ukuthi menga act ngifuna ukuyoba radio presenter. If not then yabo ku DJ. But I just knew ukuthi I-calling yami kwi entertainment. But having black parents, typical black parents. My father said ukuthi lalela ngemali yami mina anginayo umngane ezobu DJ. Baba umfundisi. Nkosi yami yabo wasindisiwe. So nje yabo so he was like yazi ukuthini ngemali yami mina ngikufundisa ngayo
you choose, you've got two choices. It's either uzowenza teaching noma social work. Mm. Ngaleso sikhathi social, those were the two things engathi zaziba nomsebenzi kakhulu. Yes, yona field nje. So I weighed my options ngathi yazi ukuthini. Ku-teaching othisha banama holiday amaningi, banama weekend. All right. Ngoba vele sengu DJ, ake ngikhethe teaching. Yeah. Yabo? Ngizokwazi ukuthi izikole ziyakhipha. Yabo? So that's how I became a teacher, to be honest. Yabo? I nga-enroll e-Judy, ngathathwa UKZN e-Judy campus, ngathathwa. Yabo, ngathathwa kanjalo, but I was still doing lento yami yok-DJ. Yes. Yabo, angikaze ngiyiyeke from the time I was in high school. After that, so I did my 4 years e-Judy. Then luckily for me, kwakusanda kuvula i-private school, i-Curo noma i-Caro. It depends ukuthi wena ufuna uyipronounce kanjani. I-Caro Hillcrest. Yes. Hayibo, ngathola umsebenzi kanjalo-ke ngasekhaya. But still, ngisa DJ futhi. Yeah. Yabo, so I became a private school teacher from then on and never looked back. Yeah. Yabo, but still, and I think it does fascinate the kids. Yeah. Because ingane ziyakustalk. They stalk you, eh? Yabo nje uthisha samncane. Yeah. Angazi zikuthola kanjani. Uthola Because ingane social classini media is sithi, everywhere. "How ma'am, you're a DJ." Yabo, but also kwangisiza ke futhi nokungayifihli leyo nto because abazali beingane esifundisayo they own huge establishments. Oh nice. Njengo Zula Beach. Yeah. Obanibani. Ingane zabo ngiyayifundisa. So ingane ikutshela ukuthi how mama yazi my dad owns this. I want to hook you up with him mhlawumbe akuqashe. You get a booking. Cabang. Yabo. Through your kids. Through my kids. Yabo. But as long as you make sure, I think also in the management or principal, abanankinga nento yenza on the side. As long as it doesn't affect you emsebenzini. Yeah. Thola ukuthi usufika namehla bovu la awulalanga. Uzofundisa ingane. Uyabona nje ngathi usadakile. Wenza njani kuleyo situation? Let's say ubookiwe ke la up until u4 ekseni or 3 and then ufuna ukuhamba uyongena une class futhi ekseni. Ngiyangena. Yeah. Remember because ngikutshelile ukuthi utshwala ngiphuza. Yeah. Ngiphuza ngoDecember kuphela. Yeah. So I think that's one of the reasons eyangenza ngayeke ukuphuza throughout the year because utshwala buyaphazamisana. Njengoba usho ukuthi mekuthiwa ngithola igigi ngiyaphuza futhi. Ngiyangena futhi ngakusasa. So that's why I decided ukuthi let me just stop to keep it professional. Yeah, but because I'm a private school ayancikisela somewhere somehow uxoshwa kalula. Yeah. So I need ukuthi ngihlezi ngikanje my ducks are in a row all the time. So I decided ukuthi let me just phuza ngoDecember kuphela. Nakhona if I get a lot of gigs ngoDecember angisithole isikhathi sokuphuza because angifuni into ezongiphazamisa ave ngi-strict. Usha iphi subjects la ufundisana? So I teach life orientation, I teach isiZulu. Okay. And then so la ngifundisa khona manje is Thomas More College. So there is a curriculum specifically designed for Thomas More. It's a leadership program. Yes. So ibizwa ngo Rise and Lead. Oh nice. So I teach zonke lezi zinto zo3. Yeah. And then for next year I've got a new job, another private school, Radom House. Balito. So but I think it's what I'm exposed to kuphela. Ngazi ngifundise kahulumeni. Ngathi ngingakaqedi nokubhala ama final exam e-UKZN. Ngathola umsebenzi wase Caro Hillcrest yabo. Yeah. Then after that ngaloke yabo udlondlobala. Fana nase DJN ukuthi uqala la uthi yabo. Nakhona ke kufundiseni. Wow. But I think what I've learned when it comes to DJ and asekufundiseni is the professionalism from my private school. Yeah. Ngithatha ngiyibeke ngase-DJN, which has had a huge impact on my brand because iyahlonipheka ibrand yami. Yes. When it comes to my brand, I don't play. Yeah. I'm always on time. When I've got a gig, mengidlala u9 to 10, ngifika ngo8. Yeah. Hayi ukuthi ngisuke ngizophuza. I just want to read the crowd kuqala. Ngibona ukuthi labantu laba bakanje. Ngibona uDJ odlalayo ukuthi okay mhlawumbe ulekha kuphi mina yini engenza ukuthi mengifika nje ngibe ngithela induku yabo. Ubuka ama CDJs. Yes, simuka ama CDJs. Oh bane controller. Glitches esound ukuthi abakhona yini ngwalindele yini. All of that yabo. So I think ukufundisa kwami kuma private school kungisize kakhulu. But also more when it comes to investing in my brand. Yep. Because imali yaka teaching
iyona engiyispenda ku DJ Queen. Yes. Ukuze DJ Queen akhule. Because when you're a female DJ, yes. ongazi umuntu in the industry. Oh wena, awunamalume, ukuthi awunamuntu uwena. Everything is going to be 10 times more challenging. Abang. Eminyangeni ongqongqoza kuyona ibheke wena akekho umuntu engathi hayi ngazi ubani uzongisiza cha yonke iminyango wena ufanele it's either uyangqongqoza noma uyadlubulundela kuyona yabo so uyaphuza ukuyithola imali yakho back yama gig yabo so mina nje for years I've been taking imali yaka teaching ngize movies ngizoshaya ama photo shoot ekumele ngirefund guys imali sengispendele ekhaya ngizoshaya ama photo shoot when I go to gigs ngibiza photographer uyabona lo mali iphelela kulo photographer ngoba ngidinga ireel ngidinga nezithombe but you can spend 2 years investing but njengamanje sengiyazidla ke izithelo zami it's gotten to a point where I sengufakile umsebenzi. I'm not saying ngizosleka ngizoba comfortable. But njengamanje sengiyakwazi ukuthi umuntu umethi imalini ngimbize leyo mali without ukusaba because I know ukuthi I'm very well deserving of leyo mali. Ngi-investe kakhulu. Mina Instagram wami ngiwuthatha as i-CV. So Instagram wami uzohlezi uprofessional. Yabo. That's why fanele uhlezi usematheni abantu. If ubona ama gig ayanqaba woze movie asizowenza photo shoot yabo lebo badedela ngecontent lebo ukuze uhlala usematheni abantu yabo so I think the two really helped me my two careers yabo ngisizakale kakhulu and I think kade ngicabanga nje lento ukuthi it makes it difficult for ama local DJs adependele ku DJing kuphela ibrand yaba ayikhulu kuba inkinga ayikhulu ngoba banayo imali yokuinvesta mhlawumbe bayathanda ukwenza ama photo shoot but umuntu me charge 1000 noma kuthiwa hayi sokunika 500 rand ne 6 pack eSavannah uzoyenza nini photo shoot kanjani yabo so ukuthola ukuthi they are so talented ama local DJs adlula ama celebrity indlela talented ngayo but exposure wayithola ngoba ibrand akazi lutho ngokumanage ibrand yabo and ama fans okuyimanage awekho any songs you've done mhlawumbe uthi nje okay uDJ Queen ngikhiphile ingoma eyodwa usuka I'm currently working with work on a project with Skills. Oh okay. No Sky One. Yes, Skills wetshali no Sky One. Yes. So but it does release early next year, around February because it's a kind of song a good for commercial like a radio sidinga futhi ibe ne music video. Oh nice. Yabo in case kukhona umuntu ongaphuza ohleze buku TV kodwa naye kumele amazi ukuthi ukhona uDJ Queen yabo so I'm working on that si busy nje siyaphusha siyasebenza ku Skills manje sekuvele kwathi ngoba phela ngimkhumbula kudala sabhizi lapha noma mpintsha noma kufikwa lapha ka Babes ubhizi lapha endlini manje usevele wa grow as uSkills ugrow kakhulu but I think also imenze ya grow kakhulu is leyo ukuthi athathe le genre edumile engenile manje o 3 step yayibona leyo ngani wami ngithi kuwena Skills ungabusakunda ke manje awenza udot etebene jobe uyadlala lo muntu uyadlala kakhulu beat creation yonke into so ngiyajabula kakhulu ukuthi ukhona namhlanje because still nawe sisazokubeka la entambeni uSDJL mhlawumbe with your journey bakhona abantu okuyasebenza nabo asebe kwi high profile uthi nje enhleko ngangayitshela ukuthi ngiyothi ngiyafika kanti khona usibani bakhona abantu abakanjalo uma ngasitshela nabo ukuthi ususebenze nobani abantu aba well known mhlambe ngashare nabo stage ushare nabo stage uthi uzofika kanti bek DJ utire sengenze example yabo obani usuke wasebenza nabo kanjalo baningi kakhulu almost bonke nje uDJ Happy Girl so ngizoqala ngibala laba ngiclose ngempela nabo but ngiclose nabo through ukuthi sesibonane kakhulu yabo Happy Girl udladla mshunqisi udladla umngani wami ke loyo ngiyachothoza lapho ngoba ugifted futhi udladla and udladla into ngeke uyenze lutho isiphiwo sakhe ngeke nje umphuce yona leyo nto yabo so it's but I think also ukusebenza ka Wiseman
Oh yeah. Kungenze ngaba exposed to labantu laba. Yes. Ama celebrity. Yeah. Nami ngathola iplatform yokubabhuka. Umuntu once wamfaka imali ephaketheni umuntu vela kusondelana. Sondelana ubhuzu ngoba umfaka imali ephaketheni, yabo. So I think ukuba i-resident DJ yami kwaWiseman kungivulela amathuba amaningi ukuthi ngibe close nabo laba abantu abakanje. Yabo. So yeah, Happy Girl uDladla Goldmax kade engena emva kwami emojos on when was it? It was on mhla 16 December. Yes. Bengena emva kwami Sizwe Mdlalose baningi and it's very humbling because uma uyiqala le journey usuke ungayitshela ukuthi ngiyoke ngishare istage nalabantu laba, but labantu osune inamba zabo, abantu osuba video call randomly, abantu osusebenza nabo njengo skills uSky Wonder nje ngangakaze ngiyitshele lapho sizwana ngale ndlela uyabo. So whenever you get to that level, mina nje I just sit back ngibuka ukuthi hey bo umuntu usuka kude. Ngangiyitshela ukuthi ngiyoke ngishare itafula nalabantu. Yabo otira nje baningi. Uthini usakhona ubaba benoma ekhaya? No. Oh, okay. Shemba ngizave ngiyintanda. Uthi ngathi isandla. Ufuna ukushaya isandla sanginabazali indlela ashoka ngoba ungambona ushoka. Yazi labo bantu banqena ukuphefumula nje. Banqena ukuphefumula. Bavele bathi hayi ke siyakawoda manje siyanqena ukuphefumula. Siyakushiya. But uma wahamba ngivele ngi-DJ. All right. So she got to witness that. Yeah. Naye ubaba but umuntu okuwitness kakhulu because bengihlala naye uma. Yabo uthola ukuthi uyena ozo-organize umalume wami ukuthi angilande uma ngiphuma esikoleni ngibizwe igagasi avule i-red uma une-tavern. Oh, okay. Eplazike. Uyabona phela ngafunda kanjalo. Oh, budlala ekhaya. Yes. Yabo. So I think nje uma ngabukela kuyena kakhulu ukuthi wayemuntu oqale edayise ngamakesi yabo uMamrubi. Umamrubi yabo qala ngamakesi. Eventually wagcina ibuild indawo yakhe, wathola liquor license kwayindawo eshisa ikhothe emolweni, akekho umuntu oyengayazi iwoza malume igama lakhe. Ngisho ngidlula ke sengiyondlula. Isakhona namanje. Isakhona. Manje kubiza omalume. Yabo. Waba ne-strategy. Ngiyamvuma ke lapho. No. Malume uthi udlula nje. Lalela. Uyithola usungena. Yakhumbula ingoma yamampintsha. Khona ingoma enokuthi yangisejuice woza malume. Kwakusadume yona. So wayiname kanjalo but that was a nickname for indawo. Kwi-license nje Siphamandla Tavern. Yabo ngoba umkhulu naye weneyitolo kuSiphamandla bani store market bani yabo. So naye waswayithi Siphamandla Tavern kodwa abantu bazi ngokuthi nje woza malume. So my mom would hire o DJ ukuthi nje kube mnandi ngama weekend kwenziwe ama event. Uthando lami ke loku DJya ngalibona lapho laqala lapho. Labantu ababe DJela uma ngagcina sengibacela sicela bengifundisa ngafunda kanjalo ke. Nami ngagcina sengidlala khona la ewoza malume. Hayi ke ngoba ke njoba kade ngitshela ukuthi if you're a female ungena kule industry kwakusayi advantage lapho yabo. So uyathuthuka ibrand kanjalo ayibo ngibiza ku radio kanje kwaqala nje sakudlala yabo. But uyazi ukuthi ekuqaleni kwakho ngekhathi zo mix it my mixed name was DJ Queen. Ngingakazi lutho ngoku DJ ngazi nokuthi ngiyathanda ukuba uyena. Yabo. Which goes to show ukuthi ngempela umlomo uyadala kwesinye isikhathi yabo kanti later on uma uzoba ne-tavern ngisayise ngisebenzisa leli gama lami la ku mix it ngasebenzisa lona kanjalo ke yathuthuka ibrand njoba sila lesikhona namhlanje ngabo. And kwesinye isikhathi abantu bangayithatha kancane lento ukuthi ekhaya kudayisa utshwala kwenzakalani ngoba leyo mali iyasiza ukuthi abantwana bahamba bayofunda. And okuwes manje uthisha qualified teacher, not even esikoleni sahulumeni. Ngemali yama-court esasithi madlula noma omalume bedlula bangene kuthiwa uwoza malume. Ke bangashaya u1 noma u2 yayibona kodwa yakubeka la. So ngithi mina sajabula kakhulu mhlawumbe before usidlalele something nje la ikhona message ofuna ukuyisho la kwicamera kubantu abasakhula kakhulukazi abamantombazana abafuna ukuyibona nabo be DJ. Okay. Ukuthi iba ne direction. A lot of the times abantu besifazane
lento bayithandiswa ukuthi ukwi-spotlight. Yes. Not because banothando lomculo. Yeah. Yabo. So ngifuna ukuthi ngena kuyona une-direction. Yeah. Because if you just like the spotlight, kuningi okuzokugwinya okungamele kugwinye kwi-industry. Ngoba wena uzile ngothando, uze nge-spotlight. Yeah. Kuneminyango nathi singakafinyeleli kuyona namhlanje i-brand ithuthuke kangaka because we're not willing to give up ourselves. Yeah. Noma imizimba yethu to abantu abazosithembisa izinto ezinkulu. Yabo. So umuntu wesifazane nje always be vigilant. Make sure ukuthi ama-deal owenzayo ama-deal are-pure na-innocent nowa-deservayo as i-brand. Yeah. Yabo. And have direction empilweni. Have a plan B. Don't depend on being with DJ. Njengoba dekutshela ukuthi mina without my teaching career, I don't think i-brand yami ngabe ikhule this far. Yeah. Yabo. So iba ne-direction ngaso sonke isikhathi. Zazi ukuthi ufunani. Yabo. Uzazi nje kubalekile ukuzazi ukuthi ufunani because noma usulahlekile along the way buyela ku-drawing board. Yeah. Uyoyibuza ukuthi ngifunani kahle kahle. Yeah. Yabo. So kubalekile ukuthi ube umuntu wesifazane ozaziyo ukuthi ufunani kuze ungeke to allow anything to consume you ebhedayo. Nice. Muzazi ukuthi ufunani, you always just straight. Yeah. Yabo. Hey, that's dope. Wise words for you creatives, for everyone who's watching. Abantu bakuthola kanjani mabefuna ukubhook for bookings before we close? Okay, so ikhona email address djqueendbn27@gmail.com. Yeah. Ngisazoyishintsha kulento ya Gmail, it's screaming unprofessional uGmail. Yeah. Ngathi ungathola bookings at djqueen.com. Yabo Yeah. noma email la. Akanjalo mfethu agcina ngo.za. Uyayizwa la. Ngiyabona. Bathi-ke kancane phela yabo ezinye izinto uzenza nje especially phela Nkosi yami ungasayiniwe under uzenzela. Ayakhokhelwa. You pay for everything. Awungitshele nje usukhokhela i-email emonth. Uyayibona leyo. So angeni ngisho i-booking. Angeni. Uphiza ukukhokhela i-email kuthi le email idonsa kuwena. But yeah, djqueen27@gmail.com. Yes. Kuma socials djqueen_dbn. Nice. Ngitholakala kanjalo ke. Yeah. Yeah. Okay, I'm looking forward for this set. Mnganami asikhuze uShezi. Nazo Just ke. before sihlukanisa unyaka ukuthi siphuzani ke asazi. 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 Don't forget to go on YouTube and subscribe and press like. We love you very much. We are not going just remove everything ihlalo amatafula and be ready to celebrate with us. This is a mix that you are going to play for the next 5 days. So wedlala ngomhla ka-28, 29, 30, 31. Nangomhla ka-1 usuqaqa. Isiphelile imali. Yeah, siyabonga kakhulu. Sine crew last nabantu abakhona siyabonga kwe crew ye Movies Media. The guys have been doing an amazing job from unyaka uqala. Sekunyaka wethu wesibili. Ngicela nje sibambane ngespirit. Siyacela ngegama lika Jesu ukuthi sihlale sihlangene. Othi ngibeke utshwala phansi. Sekonakele vele. So ngithi mina kuyonakala manje DJ Queen. Yes. Over to you. Bye. Let's say bye to everyone. Bye. Asivalelisi sonibona kwi-mix. Yes. To the hours of 3 and 4. No time for pause. Her Majesty, the Queen.
The queen is in the booth. Come to the dance floor. My name is. Yes, the night is young, but it won't last forever. If you know you're a geezer, you so representer. You sing for you, Mame Lucy, Atalele. Kalawa Pagat. You sing for you, Mame Lucy, Atalele. Kalawa Pagat. You sing for you, Mame Lucy, Atalele. There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry now. Petit électronique, pussy. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak.
shona phansi sala kamnandi Boy is called that.
angikwazi nje ayikazi emakhasi athembeni awungazi songazi awungazi Cala uyiveza angikwazi nje ayikazi emakhasi athembeni awungazi songazi awungazi Cala uyiveza
Sasabika sa dimbila